Amen. Esayo. Amen. Amen.
Siyababingelela abazalwane egameni lenkosi. Siyabonga ukubizwa. Siyabonga ukubizwa. Cha sizile asiphethe amavesi-ke mkhonyana. Asiphethe amavesi esingakusho nje ukuthi uNkulunkulu ahambe nani ohambeni lwenu eliqala namhlanje. Amavesi angafundwa. Kuyenzeka afundwe. Kodwa ukubaluleka kwalawo mavesi uma nina ningenakho, uma nina ningenaNkulunkulu.
Sawabazalwane esisindo sesawulindele eminingi ayibengenzekile. Siqala nje ukuyithola la eGoli sisambe kakhulu 3 weeks sithakolo ukuthi bazalwane segaleni siyabingelela kakhulu. Hayi akho-challenge nje thina sizonikela akekho phuma kithi silwa naye bayilwela nje abayilwela. Siyazi ukuthi bona basenenkinga yani sibonile ukuthi yiphi kanti sifulile ngawo thina sonikela nje bazalwane sisemshadweni nje siyanikela bathini thina siyanikela nje sinikele bazalwane. Siyakuthanda siyabonga kakhulu besibhekile futhi ukuthi umkhonyane muphi lo nana sibambe inkunzi nabantwana abashaka abalindelayo la Oh,
bazalwane basiza kahle lo mlilo usuvutha usupholile. Amen. Inkosi yothela umusa. Amen.